UMika 7 verse number 8, ungajabuli sitha sami uma ngiwile, ngoba ngizovuka. Uyabona, kuyingozi ukuvuka komuntu okade wile empilweni, ewe ngenxa yakho. Ungalinge ujabule, ujabuliswe ukuthi umuntu uwile, ngoba mekavuka uyingozi. Uyabona, ukhozi uma ukhozi luphansi alinawo amandla enyokeni. Uma ukhozi lusawile alinawo amandla kwinyoka, kodwa ukhozi mangabe luke lavuka laya phezulu lunamandla kwinyoka. Kunabantu abaphansi njenganamhlanje. Asingalinge sijabulise ukuphansi komunye umuntu, asingalinge sijabulise ukuwa komunye umuntu, ngoba mekavuka nge ayikho into azoyenza. For a fact ukuthi uvukile, uzoba ingozi leyo muntu. Ngamanye amazwi, awunakuthokoza, awunakuphila uma kuvuka umuntu okade uthe ngeke aphinde avuke, kuvuka umuntu okade ujabulile ngesikhathi esephansi. Ungalinge ujabuliswe ukuwa phansi komunye umuntu, ngoba uyingozi mayisevukile. God bless you.